Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele izibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isitophe esimnandi sokhozi FM TV. Gama lami nguNeliswa Gwakacele. Ungibona nje ngihleli endlini zomsakazo ukhozi FM M1 Studios lana istudio sibe nemicimbi khona noma ama performance izinto ezikanjalo. Into engibeka lana ke ukuthi sina top 10 evutha phela emsakazweni yezingoma esingase sihlukanise ngazo unyaka ka2024 singena kunyaka ka2025. So into esizoyenza ukuthi njalo nje sizobabiza labaculi abahlukahlukene abaphethe ingoma Nkosi yami eyishisa bhe ukuthi asike sibone ukuthi yile ngaka ebafake kuyi top 10 baperforme bacule nawe ukubona ukuthi hawu nangu lo muntu kade kulokho ekhalela ukumvotela ukuthi ahlukanise unyaka. Namhlanje ke siphethe ingoma B, ingoma kaThokozani Langa ethi Thokozo. Uyazi ukuthi ingoma zahlukahlukene, wena nje uthumela iSMS uthumelele ingoma oyithandayo. Okanamhlanje ke asike sibone ukuthi uThokozani Langa usiphatheleni, sibone ukuthi ngempela uma umvotela uzobe uvotela ini. Asambeni. Umkhosi wamaNazaretha soka enganaphelelewo onkebuhlene na somnandi yasabeka njengekhekhele inyosi awusuka aphelelewo nkekhena nozwathini ngena usobdelicious ubizi umkhosi wamaNazaretha khuphuka awuyincenza yengani ubizi umkhosi wamaNazaretha asemgidini amaNazaretha wonke amaNazaretha awubheka amaNazaretha wonke amaNazaretha awubheka amaNazaretha yengana semgidini amaNazaretha oh yeah wash #inko wash yazemnandi lengoma imnandi lengoma oh yazemnandi lengoma imnandi lengoma wema idlalo uJathano Zimdola imnandi lengoma idlalwa uMroza noMadladla yebo imnandi lengoma wema lengoma ingikhumbuzi ex yami awiphinde mntase lengoma ingikhumbuzi ex yami ngithi awiphinde mntase lengoma ingikhumbuzi ex yami kuvuka amanxebo thando lengoma ingikhumbuzi ex yami kuvuka amanxebo thando
namanje kusadlala ifilimu emqondweni yeyi uma iseshayile njalo wayengihlanyisa namanje kusadlala ifilimu emqondweni yeyi uma iseshayile njalo wayengihlanyisa wosh yamkhumbula uma iseshayi crop top yamkhumbula exwayisa nge-eyelash yamkhumbula uma iseshayi crop top yamkhumbula exwayisa nge-eyelash yamkhumbula uma iseshayi crop top yamkhumbula exwayisa nge-eyelash wosh Sambe somnandi. Mina ngizalwa kwaScwacwa mina igama lami nguScwacwa futhi mina ngizalwa kwaScwacwa mina igama lami nguScwacwa futhi phinde ngazala abanye oScwacwa nabo bayozala abanye oScwacwa phinde ngazala abanye oScwacwa nabo bayozala abanye futhi wegama lami liphethe kabi igama lami liphethe kabi abantu igama lami liphethe kabi igama lami liphethe kabi abantu igama lami liphethe kabi igama lami liphethe kabi abantu igama lami liphethe kabi igama lami liphethe kabi abantu Ubheka somnandwe sabeka njengekekele nyoswathi amavisiti ngobuwethu abakwekazi ngeshumi lobona sikhalazo sentombi eqoma ngabe ngoba ziwaqoma ngamabili amasoka mshini ukhala ngemali jukebox mantombazane cofa mntwana ilahlile impatho eSoweto menza zayimunca zayimanzisa ngikhuluma nawe kumuncu kibo bonke abangidinayo yiyo sihlalo samavaka ngoba samashinga siyashesha ukufa ngiphuma lude emahlabathini kwagqika zokhalweni kwendoda ngayihleka eshingano kwele bantwana ngiphuma ngethuba zamadina ngithatha ngilibeka unyango welinobhoco ngiyothenga iplasi wash first year ayibo uthi first year wash uthi first year wash Azahlisi zamadoda zikhumbule ekhaya. Sanibonani okhosini FM siyanibingelela kumnandi kakhulu namhlanje uThokozani ufikile ukhona usemsakazweni kwinyoni emaphiko enkulu kakhulu esikuphethe namhlanje ukuthi ngiqeda iminyaka yama-30 ngisendimeni yezomculo akupheleli lapho kuningi engikuzuzile kuningi engihlangane nakho ithi indaba futhi mhla ka-21 December ziyenzeka izinto lapha ya Olundi Airport Somnandi Music Festival sithi bonke abadala nabancane wonke umuntu ikhwama ziyolundi mhla ka-21 sibophele wonke amaciko ongawacabanga khona uMaskandi khona yonke into khona yonke inhlobo ozozwana nayo umculo kuzobe kumnandi kakhulu simeme uNongoma simeme umtubatuba simeme impangeni simeme iMelmoti simeme ishowe kanti Vryheid abaqhulusini na kanti Dumbe yona hey bakithi uphongolo lona imbizi yobiziwa ngotho Olundi mhla ka-21 Olundi akupheleli lapho niyazi ukuthi sonke namhlanje kuqophe kumlandi ukuthi legend iku top 10 yokhozi Thokoza wena ntokozo masi wontokozo masi wena ntokozo masi wontokozo masi hey wena ntokozo masi wontokozo masi Asambe
somnandi sonke Mina bengithi udlala ngam ingane ziyalala Mina bengithi udlala ngam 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 Kanti wena uyangithanda wena Mina bengithi udlala ngam Kanti wena uyangithanda wena Mina bengithi udlala ngam Yambona la mama owayehlekisa ngami Yambona la mama bo owayehlekisa ngami Ngithi uyambona la mama bo owayehlekisa ngami Wena uyayibona lensizwa Hey eyayihlekisa ngami bantu Hosh uthi kwasuke suke Hayibo Asha Hol uthi kwasuke suke Hayibo Asha Uma sengibona amadolo ntombi hayibo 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 Mina uma sengibona amadolo ntombi hayibo hayibo Mina uma sengibona amadolo ntombi hayibo hayibo Wofihla ntombi siyala Yaza ngilibona icala Mina ngilibona icala Mina ngilibona icala Yaza ngilibona icala Mina ngilibona iphutha Mina mangena top 10 yokhozi Mina ngilibona icala Mina mangena top 10 yokhozi Mina ngilibona icala Hayi wena ubavote ekhaya Uthi 35615 wena ubavote ekhaya Uthi 35615 wena ubavote ekhaya Uthi 35615 yaza ngilibona icala Mina ngilibona icala Yaza ngilibona icala Wosh Wethuna ishi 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 kunjalo makudelicious somnandi somdelicious #UkhosiFM WNB uSilo uMandla ngiyachazela nje nayo le voice bathi uMandla umbakandaba angihambi kedwa umrosary hayi into sibona lana ngene einkundleni zokuxhumana hayi into sozoyibona somnandi somdelicious sithuluke simanzi te Sonjalo ke sizothi siyangena kunyaka ka2025 asazi siyongena kanjani kodwa kusala khona usikwaziyo sizongena maduzane sohamba siye lapha kumkhaba sizwe ukuthi ngabe yena usiphatheleni kwezemidlalo somnandi yesabeka njengekhakheleni bathi wenta bani abakhwekazi ngisho umlobondo suka bathi mshini ukhala ngemali jukebox mantombazana ecofa mntwana ilahlile impathe sowethu uthi usondela usheshe edolweni likasi mangibona amadolo uthina edolweni likasi uthina amadolo entombi bathi suka cha awangigulisi phela namadola kwadladla hayi awangiphathisa imikhuhlane
Shuthi ngamanye amazwe sisondele sisheshe kumkhaba amadonsela nezemidlalo. Noma kanjani kumtimande. Kumtimande. Noma kanjani. Mkhaba amadonsela. FM ulihamba phambili njengoba sisho sithi woza nabangani bakho uzozwa ukuthi uphetheni uThokozana Mfokalanga insizwa yakwaCeza eqokiwe nayo ingenye yezinye eziqokiwe la kwi top 10 mfowethu kulo 30 years siyazi ukuthi siningizimu Africa sithi siyawubungaza ngenxa yani ye democracy kuningi okwenzekile kepha engafisa ukuthola kuwena kwenzekene empilweni yakho mhlawumbe ungakubala noma ungeke uqede kulo 30 years. Mroza nabalaleli kuningi kakhulu kodwa angisho ukuthi u30 years ubungelula ubuneyinselelo ezithile ngibonga uNkulunkulu ngibonga kwabakwalanga abalele uthulini akusikhona ukuhlakanipha kwami nokuqonda kwami kodwa loyo ongithumeleyo wavuma ukuthi ngo1972 ngifike emhlabeni zo9 kuNhlolanja uyena owaziqiniso ngami velo omunye ngeke alibone ufihlelwe lona into enkulu iyafihlwa ibonwa abantu abaningi ibona abantu abambalwa ingakho kulo 30 years ngiseyilo somnandi ngisagcuma ngiyephezulu noma ngabe una 16 years nangejobane ngeke ungishiye noma ngabe una 20 years noma ngabe una 30 bani ngiyokwenza lokho kwenza mhlambe futhi ngikuhlule ngomfutho nothando ngiyabonga ukuthi iphupho lami lomculo lingithathe lingibekela ngikhona ngikho konke igigaba nevuvaba ezi okubi nokuhle ngiqhamukeleki akukho okungekho ama-award onke ngasuwacabange akhona lapha kwalanga ekhaya. Hayi ngiyazi uzile khona into afuna ukuyizwa naye. Halala kama awards halala nango 30 years babuthokozani la mina ngikhule ngisemncane nje ngiyuzile uMadlandla siwashi ngenkane ekhaya kodwa isho ingoma silalela babuthokozani la siyabonga kakhulu umsebenzi yakho manje kulonyaka khona okushintshile okwenzekile kuyaqala ukwenzeka noma kwenzeka ukhethiwe uqokiwe laphayana kuyo #ingoma yokhozi FM kulo nyaka 2024 sithi thokoza. Isimanga esikhulu esingehlele ngithi ngigubha unyaka wama-30 ngisendimeni yomculo ngiphinde ngiqokwe ukuthi engomeni yokuhlukanisa unyaka akukuncane ngicela ngishayele nehlombe Mroza. Hayi no siyakikiza siyayihlombe kuphuka Thokozani ngifisa ukukhuleka endlunkulu ngikhuleke kuyisilo indlu lami ithende yamakhosi ngikhuleke kiwo wonke amakhosi abhekele izizwe zawo enhlabathini yamakhosi ngikhuleke induneni emakhanseleni amabutho engihamba nawo ngikhuleka kwabakhulu abangaziyo engicela ukuthi kuqopheke umlando ngoba lo mculo esikhuluma ngawo akusiyona oyingane kuphela umculo wabo bonke abantu uthanda ungathandi abantu bayawuthanda umculo umdala umncane umculo uyamthokozisa odabukileyo nginenhlanhla Mroza noMadladla ngoba mina ngisesizwe isizwe sonke khona abathi gogo khona abathi mama khona abathi mkhulu khona abathi baba khona abathi bhuti zonke lezizwe ngokuhlukana kwezizukulwana ziyamazi somnandi. Hayi akasinike ingoma ingakho kufanele zenze iqiniso ngomhla ka31 sithi ingoma B 35615 ingoma B zenze iqiniso ngelegend awuyiphinde leyo bathi ingoma bani ingoma B inamba uthumela kiyo umlaleli ekhaya umdala umncane yenza iqiniso lithi inamba ithi 35615 ingoma B ingoma B ingoma B ingoma B ingoma B umlayezo wefestival njengomusho wodwa ungene ngomeni mawulahlwe ukuhlonipha umuntu inhlonipho wayithatha wayifaka ephaketheni awangayiveza obala uzilimaza wena ngiye ngithi konke kuyobuya kuwe kungabhaliwe lokho hlala ukwenza kubantu lokho hlala ukusho kubantu kubuya kungasabhaliwe usukhala ubumaye asihlonipha kubhlungu ukuhlonipha sibe omata basinyathele ekhanda basinyathele kuphi sibe omata basigcobe kodwa ukhona osiphakamisayo
Somnandi. Ayi awungene lo mculo Thokoza. 30 years. Wonke umuntu thokoza 30 years. 30 years democracy. Wonke umuntu uthi thokoza. 30 years thokoza la. 30 years thokoza. So delicious. Wash. Wola. Yeyitha. Wola. Yeyitha. Wola. Nganawa wazika washona phansi. Wenkumbi nganawa wazika washona phansi. Nkumbi nganawa wazika washona phansi. Hosh. Sebesheshe bahleka abantu kanti inkosi ngizwile nami. Angithi kunjalo. Wobasheshe bahleka abantu kanti inkosi ngizwile nami. Nganawa wazika washona phansi. Hayibo amakholwa athi ameni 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 ameni. Amakholwa athi ameni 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 ameni. Hayibo insizwa sithi shem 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 shem. Asisho insizwa sithi shem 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 shem. Maye womunye umuntu bathabani bambe ngakimbungulu. Lithi maye womunye umuntu bathabani bambe ngakimbungulu. Woza ishi bathi ishi hayibo sebekusishi bakusishi ishi emankosi obathi thokoza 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 esangomeni bathi thokoza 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 emaphoyiseni bathi salute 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 salute. Emaphoyiseni bathi salute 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 salute. Sazalwa izwe lakile mabetomendeze yecela intemi yenzondo yomntomnyama oyafika zakufika umvelelo. Ophatha imali oswele ohluphekile kanti kufanele wenze njani? Hush hush hush
lasho lasithela igabula sophongolo ugatsheni ngihamba nabafana abancane mroza kule ngoma ngiphethe umlabalaba umfoka khumalo kwaceza umfoka phephela bomvu ngiphethe umfoka Nseleza ugatsheni ophongolo iZululand ihlangene ithi thokoza mhla ka31 ungaphoxi awusikhumbuza futhi sivota kanjani masivota sithi ingoma B hey bakithi mama gogo dadewethu makoti mkhwenyana sizwe yakithi awu mina ngisensizweni angikucela ukuba sensizweni insizwa ngisho induna zensizwa ziyangazi ngishaba didiyeli bensizwa bamabutho ngisho ngayembumbulo lapho uyokutshela umfoka amakhanya uya kumasefa lapha noLundu umdidiyeli uyokutshela uya kuXulu ngapha obuka zonke uya kusicelo empangeni umfoka Mdletshe ngikhona ensizweni angishodi phakamisani ibutho lensizwa phakela umthakathi mfoka Ndabandaba phakamisani ibutho lensizwa uthi amabhenanyawo insizwa amabhenanyawo zingiphethe mina asikuphathe awu eBhekville emangwaneni zingiphethe emangwaneni emazizini wonke amangwaneni amazizi angiphethe kusekhaya phela eBhekville kulungile kodwa lempela sonto ngomhla ka21 impela sonto enkulu uzobekephi somdilisha hey mhla ka21 December hey ngomgqibelo ngithi wonke umuntu akasondele oLundi eairport mhla ka21 Somnandi Music Festival kuyasiphoqa hey yobe konakele ithikithi liyatholakala ko Shoprite 100 rand general u500 rand iVIP hawu bakithi hey akubenjalo sizoflash inkinga ngomhla ka21 leya SMS owayibona yakuphatha kabi awusungazubulale nje ngombhalo neBluetick ungakhohlwa neBluetick abaziba ngoDecember hey bayaziba ngade ukhala ngikuzwile ngeBluetick ngiyabonga kulungile ake sithi nje kancane emveni walokho siyabuya futhi ngoba siyafuna uphinde usinikeze washona phansi ekumbila wazika washona phansi kumbila wazika washona phansi sebesheshe bahleka abantu kanti inkosi ngizwile nami bahleka abantu kanti inkosi ngizwile nami wemkumbika wazika washona phansi amakholwa athi ameni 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 amakholwa athi ameni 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 ameni. Njoba ngishilo ke sidila nezingoma ezikuyi-top 10 kwazi manje mhlawumbe mase sithi 5 4 3 2 1 uzovele ngene ingoma kaNansi uThokozani Langa bablanga sikubingelele sikwamukele emsakazweni ukhozi ngiyakubingelela Neliswa ngiyakubingelela Macele Magaya inkosi engalela wazwa ngisho kahle ngiyasibongela kakhulu nkosazana sibonga kakhulu iperformance yakho siyabona ukuthi usajuluka futhi kusho ngathi kusuka uthuli kodwa se-studio alisuka ngithi nginesithunywa yonke into mangiyenza khona izinto eziphakamayo yabona ubungathi la kugcwele la i-crowd ngendlela obekwenzeka ngayo
kanti sibambalwa nje kodwa hey ya osithumileyo ke uthi asenze iqiniso nokuthanda into oyinikeziwe noyiphiwe nokuyihlonipha kubaluleke kakhulu ungajwayeli uthi sengiyazi akukho ukwazi akube ngathi uyaqala noma uyagcina mawusanikezwe ithuba iplatform isebenzise ngendlela efanele ilelo vangele ngihlale ngilishumayela ilento emnandi ke nokukhuluma nabantu abayizingqalabutho kulemboni uyakwazi usilethela izeluleko ezosiza nabanye abezimva kwakho silandise ngengoma le mhlawumbe sizohlukanisa ngayo unyaka ikhuluma ngani yavela kanjani ubulindele yini ukuthi ngempela ngasuyithola usuku top 10 bengalindele kodwa ngicabanga ukuthi mawuzombuka uThokozani Langa akukho la kasala khona emuva cishe iaward yami yokugcina yamasama ngicabanga ukuthi ka 2020 ngisahamba nabo laba abancane ngisaqoka kanye nabo ngisawina phakathi kwabo bewine phakathi kwami sihamba kanye nabo ngangibhala nje ngithi umkhumbi kaNoah uyazika ushona phansi ngiyangibona abantu makukhona umuntu izinto zingamhambeli kahle abanye abantu ngibone besizakala kanti akufanelanga lokho ukuthi umuntu asizakale esilondeni njengempethu athola ithuba lokuphila ebubini cha kufanele umuntu bamkhulekise basizakaleke izinto zibheda kumuntu kanti uNkulunkulu usazokhuluma phinda phakama umuntu ngoba uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni ngabhala lengoma ukuthi kodwa kubalekile ezangomeni nasemakhosini thokoza kunaleyo nhlonipho ekuthiwa nje thokoza kanti mawufika phela emajiteni kuthiwa 8 entombini kuthiwa hello uyabona ke angithi ke nami ngihamba nomuzwa nesikhathi ukuthi ngingasalele emva angathi umuntu mayilalela uThokozani Langa acabanga ukuthi mhlambe ngiphethe lesi style kuphela sikhona naso lesi sobusizwa sami kodwa nestyle samanje futhi sikhona ngibonga kakhulu uproducer wami uphathaphatha umfo kaNgcobo ngibonga yonke i-team engasebenza nayo engineer umzamo Ndlovu Port Shepstone eCabhane eMthwalume ngibonge kakhulu yonke i-team omlabalaba ogatsheni ibe ngisebenze nabo lengoma ingakho uyibona inamandla kangaka yebo usungumuntu osebe neminyaka eminingi kakhulu kwimboni yezomculo mangaphazama iminyaka ya30 kunjalo Nkosazana wenza kanjani ukuthi ngisho 30 years kulemboni usayithola ukule level lakho ingoma zakho zikwazi ukuba kuma top 10 ngoba kwesinye isikhathi umuntu uhamba ashabalale singazi ukuthi awukwenzakalani ngoneliswa samuze emsakazweni yini le eyenza iciko likwazi ukuziphatha likwazi ukuzibamba kwimboni liqhubekele phambili into enkulu kakhulu kimi ukuhlonipha umsebenzi ayikho into engihlonipha njengomsebenzi womculo uma ngizoya e-studio ngizipha isikhathi sokuthi ngibheke umhlaba nokugcwala kwawo ukuthi kwenzakalani ezweni ngizokhuluma ngani nenhlonipho nothando ngiyindoda yesintu ekhaya mangizoya e-studio kuyakhulekwa kuthandazwe ngoba siyinkolo yaseZiyoni kanti futhi kugaywa utshwala kubekwe umamsamo emsamo kushiswa impepho ngiyemsebenzini ngiyesinkweni seyingane ngiyemsebenzini okwazi ukubeka isinkwa phezulu kwetafula ngiyemsebenzini ofundisa izingane isikole ngiyemsebenzini owondla izingane angizela ukudlala ngisho ngithole ithuba leperformance njoba amagigi ngisawathola ngiyingaka angizili ukuzodlala wonke umuntu osuke ngibuka engibhekile kufuneka ayibone le ndoda ukuthi inhloso yayo kuba sesstageni angizili ukuzochoma angizili ukuzotsaka estage ngizosebenza ngifuna ngithola itheme mangifika lapho ukuthi lo mcimbi ungowani kukhulunywa ngani kuze ngifike nginazezele kuleyo nto okukhulunywa ngayo kuzwakala ukuthi umfana uyokhuluma okungangayo kobufana nendoda ikhuluma kobudoda okulingana nayo ngizokubuza njengomuntu osemkantshubomvu kulemboni ikakhulukazi masikanje sihlala sibone esikhathini samanje sinezinkundla zokuxhumana uthole kube khona ukudubulana ngamazwi lapha nalapha ukuxatshana nalapha nalapha osekhambe kufika ngisho empilweni uze kuthiwa mhlambe khona umuntu oselimele ngandlela thizeni zidalwa yini lezo zinto khona yini indlela ezingalungiseleka ngazo ngibhlungu kakhulu umculo siuthole kunengqalabutho ezindala lapho sikhuluma ngengqalabutho ubaba uBhengu uNgcolosi uDlabazane uPhusishukela ngoDumlungu umuntu uyibukwane ejenene umuntu okufanele simhloniphe amathambo akhe lalele khona sihloniphe enhlabathini lakalele khona okuyena oyifounder nomsunguli kaMaskandi kuthiwa babe khona nabanye omabhawodi yeza lento koMoses Mchunu yeza lento komzika ayifani Buthelezi kongane ziyamfisa nokhamba lomvaleliso yeza lento ko12
yeza lento kokhansela no JBC kobheka umuzilithuli komahawukela singabala sithini amaqhawe amadala kubhlungu mangabe silimala kanje ngizothi mntakacele abathu kwehlisa sebe serious kakhulu abantu ngomculo umculo into ejabulisayo umculo into yokwakha umculo into yenduduzo umculo akusiwona wokulwa awubangwa ufana nengoma njengoba sikhulele emakhaya njengoba kuzoba uKhisimusi siyaxoxa sesisekhaya kade sisengomeni sithi ayikulonyaka isigodi sasendaweni ethile isona esigide kahle kunjalo nasemculweni ngeke unyaka nonyaka cha iyashintsha lento iya rotate sithi ayikulokho amandla bekubani besibukela konogabisela abacula abadala basemsinga omthenjwa omxosheni oyekethisa nomsawetshitshi ngomunye unyaka uzwe ukuthi ayi umuntu ophethe imarket kule game lo manje sisesikhathini esibi la abantu befuna ukuthi ba praise noma into kulonyaka ingekho ngaleyo ndlela afuna umuntu ngenkani umculo awuhambi ngaleyo ndlela umculo ubeka besibeka ama cassette azabe ngaka ezindlini sibeka ama CD azabe ngaka ngoba umnandi uthatha lo ufake manje ngathi abafowethu ba serious kakhulu no dadewethu abahlisa umoya silandele umculo singajijelani ngomculo singagwazani ngomculo singadubulani ngomculo umculo into yenjabulo akusushintsha mase kufikele isizukulwane ngoba ngeke sikuthokozele namaqhawa alele ayosibuka kabayosibuza ukuthi somnandi nathini kwabeza ngemuva siyakhuza singebani singelutho sithi alwehlulaka emculweni abantu abacoce kahle mabechomelana bayichomelanele nje kamnandi sekuserious kakhulu nathi asiyilapha la basebenza khona siyobheka ukuthi benzani isikhuluma nathi indawo yethu esisebenza kiyo mabeyithanda abayilandele kahle ngenhlonipho hayi ngokuyixova uyabona siyacela lokho basonela umsebenzi wethu kusasa awazi ukuthi izinqumo zohamba sithini ngokubuka kaloko kwenzakalayo ngoba kufanele ubuke phambili msubuka la iduze kule njabulo yakho embi oyenzayo ophoxa ngaye abanye abantu wehlisa isithunzi abanye abantu kukhona la ongezohamba kahle khona siyanicela zulomnyama siyanicela ubunsizwa kusikhona ukuphoxa ubunsizwa insizwa yayigaba ngakuba ukuthi njoba kuza uDisemba kuthi ugida kakhulu umfoka bani kuthi umfoka bani usha kakhulu umgangela kwakushawa induku yobumnandi hayi kulinyazwe kufa umuntu kwakuyindlela yokukhombisana ukuthi ngazi kangcono kunawe hayi engathi sekujule kakhulu sicelula kalehle silandele umculo makukuthi ngoDisemba 31 singena ngawo ku2025 le moto lezo yiwina ucabanga uzoyidrayizisa ngakuphi iqala hey wangithinta uyabona ngikhuleke kwindlula mithi isilo samabandla isilo sethu ngakhuleka emakhosini ngikhuleka emabandleni amasonto onke ezayona ekuphakamene esheshe luthele welisale zonke inkonzo ZCC ukuthi bonke benze iqiniso bavote bathi ingoma B35615 ngikhuleka kwabancane kwabadala kibo bonke ubuholi ngikhuleka kiyo ama province akithi awu9 wonke ngikhuleka kolalele ngisho even overseas phesheya kwelwandle ukuthi angivotele leya legend ngicela ukulungisa iCountry ngicela ukulungisa umculo ngicela ukuqala phansi ngilungisa umculo abantu baqale phansi babe yilaba abalandeli ababe uhlonipha bewuthanda bengaba abalandeli abalwayo nabaxabanayo egameni lomculo mangabe kungawini legend kukhona ikhethini elizovuleka lukhona liyovuleka usho njalo mhlawumbe ongithumileyo kuyaqala akekho umuntu ongangami oke wangena kwi-top 10 noma singathi sihlehlele emuva emlandweni akekho umuntu ongangami kule age labantu abalapha kwi-top 10 bathi baba kumina mhlambe khona uDibhoti mhlambe njengoAndile kaMajolo usibalo wami futhi bonke ngiyabahlonipha futhi bonke ngiyabathanda futhi bonke ngithi umdlalo omuhle konke ngisho ama-genre engingesiyo uMaskandi ngithi bonke noMaskandi bayizingane zami omjolisi omthandeni izingane zami uMajola usibali bonke labafowethu abalapha nabanye ama-genre ngithi ngiyababongela ukungena kule ya top 10 kuchaza ukuthi usebenzile ayike sikufisela inhlanhla engathi ngempela izinto zingakhambela kahle sihlukanise ngawo unyaka sazi ke kodwa ungaphambani namagama ami wathi mama nguthokozani wathi ubaba ngumphesheya ngempela 2008 angikholwanga eSpain ngathi hawu kanti ubaba wathi ngumphesheya wayesho ukuthi ngizoya phesheya ngempela
nguma sowadlani mina ngusomnandi mina ngaqanjwa umkhulu uShabalala waseKagoma nguDelicious basho njalo eJozi bathi somlekela Ayi somlekere. avele be Delicious ke mhla ka 31 wonke umuntu avela athi Thokoz Sibonge kakhulu bablanga ngesikhathi. Siyabonga kakhulu ithuba SABC wonke Ukhozi FM siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu. Suzwile ke ingoma B ungasho ukuthi bablanga Thokozani uzwile ingoma B makuukuthi ufisa ukuthi ngomhla ka 31 ungene ngengoma ethi Thokoza kunyaka omusha. Sibonge kakhulu uyazi ukuthi wenze njani. Sophinde sihlangane na kanjani. Ayike sengiphethe abasakazi abasilithelele ingqalabutho namhlanje cishe ngathi angazi noma ngisibasakazi ifaka umoya noma abasakazi breakfast kodwa angazi kwenzakalani ladies mantombazane niyaphila Sikhona sithanda sama holidays siphethe kahle ngiyakubona ukuthi nawe hayi phethe kahle yisemini kwaBrazil ulana namhlanje Woza nabangani bakho ngifake intweni siyayijika lento umsakazo Ukhozi so nje ngeke uzwazi umlaleli ukuthi uzomtholapi umsakazi wakhe amthandayo Uzombheka nje yena akalalela Ukhozi nje uzolokho ethethe uthi bani la athatha ulapha ebusuku usibani bani ekseni intatha kuthi hawu ngesonto ngumgqibelo kanjalo ukuthi nje Nkosi yami waphumula wathi ukulala ekseni wangavuka umsondezela imic khona somuzwa kahle uyazi ngilala noma liyangithusa ialarm ngiyakhohlwa ukulicima liyangithusa ngithi hawu sengiyavuka ngiye hayi angivuki ngiye ngilala isikhathi noma ngingalizwanga umzimba uyayivukela wona usuthi umzimba vuka bese ngithi hayi ufuna ngilale manje isapha ekhaya endlini uyipheka nini uyipheka ungakafiki kwi-afternoon drive ikhathi zokupheka amasapha phela ngithi ayikho enye indlela ngoba uma sengibuye ngisengilambile bakithi sefuna ngidle uhamba kanjani ke kodwa niya enjoya nisakaza ekhathini ezihlukile nisakazela mhlambe ama audience awafani lawa sekuseni lawa ngeweekend khamba kanjani umlaleli engalindelani Yo asihleki kule show siyahlekisa nje siyahlekisa umroza ngendlela ehlekisa ngayo ngithi ngisashaya ijoke vela ashaya enye phezwe yami ngivela ngithi imomroza kwenzakalani neproducer naye babheka ubona ukuthi ayike uyasiphusha manje kunaleyo nkululeko nje ekhona sikhululekile umroza umuntu ukhululekile siyabathanda abantu so nje into nje ene sense of humor sorry my love sivele nje Ya nanokuthi ke futhi okunye okubalekile siyaqonda ukuthi wonke umuntu ubuyile ikakhulukazi usemakhaya bakhona vele abasebenzayo njengathi kodwa abaningi imndeni ihlangene abantu bebene stress kuswela ngoJanuary kwaze ufika kuNovember ziningi izinto ezenzekile kulonyaka uyakhumbula indaba ye-hurricane uyakhumbula isnow esazisadlula nomnye imphefumulo ukukhithika kwezulu kuningi ukudlula kweingane ezincane kakhulukazi indaba zamaspaza shops so bonke abantu bebekhathazekile so sithi kulo December uma siyijika lento asijike lento ekade eyincindezi kuthina siyijike ngokuthi ake singene kunyaka ka2025 sijabulile manini ke nimbonile uThokozani langa cabanga ukuthi ngokweminyaka ungaphezulu kwethi sonke ngifisa ukuze ukhona nomhlulayo la ngokusini hayibo i-energy lapha umfutho hayi uhleko lwakhe inhlonipho anayo mina ngibone kakhulu inhlonipho anayo ukuhlonipha istage uyasihlonipha lo muntu istage uyamhlonipha umuntu amnikeza umculo wakhe ngisho nje ngithi umsebenzi wakhe uyawuthanda uyawuhlonipha waze waperforma hayibo bengathi kugcwele ngempela yazi namhlanje naso sesidansa into engapheli sesijulu kwese simanzi so siyabonga kakhulu ingoma B bengichaza mase nje ingoma B lapha bese esho ukuthi uvotelwa kanjani uyabona nanokuthi athi ukuzongena la ngiyaqala ukuthi ngingene kuyi-top 10 umsakazweni Ukhozi FM usesebenzile kakhulu yonke leminyaka okusho ukuthi empilweni kuyalindwa hayibo awudlala u30 years ubona abantu benominate kungoma yoKhozi FM nanokuthi isona stage ezidlale kakhulu umculo wakhe so nje ngempela wonke umuntu unesikhathi sakhe ngiyacabanga ukuthi nje simfisele okuhle nabo bonke ke abakhona lapha yana kwi-top 10 mhlawumbe nje njengabasakazi umhla 31 unjani kunina nizobe nenza konje thina siyasebenza Mina ngizobe ngiyimanzi we nago Nkosi yami abasakazi bathola nje ithuba lokungasakazi bilithathe ngezandla zombili
Ngibonge kakhulu. Siyabonga. Siyazi ukuthi sithini abanye abathule umsakazo Ukhozi FM iwona ohlukanisa unyaka ngomsethweni. Siyabonga kakhulu. Ilokho nje sikushoyo sithi nje jabula uzibheke ezinakekele ukuziqoqa kuthoze kwaphuma esitayileni. Ilokho nje. Oh zithande mlaleli sifuna ukubona 2025 Ndawo. Kusekho-ke ngizokusho sebekhulumile zithande 2025 sibheke sonke. Ayike nizibonelile asazi ukuthi umhla ka-31 kuDisemba uzobe usiphatheleni kodwa ke Thokozani Langa hayi shame bekushoda ukuthi kube nenhlabathi la ukuthi kushunqe uthuli siphathele ingoma emnandi kakhulu ethi thokoza ingoma B kule number oyibonayo escreenini sakho njengamanje mawufisa ukuthi ngomhla ka-31 uhlukanise ngaye uThokozani Langa ethi thokoza iyona ke ozoyi-SMS uzothi nje ingoma B ungalenzi iphutha u-SMS into mhlambe ethi thokozani noma ethi thokoza noma into kanjalo kodwa nje ulandele imiyalelo yomncintiswane thokozeke siyazi mhla ka-31 isikhathi sokuthi sithokoze sonke abanye abathuli